Abaphathi be-SABC bathi inhlangano esakazela umphakathi isahamba phambili ezigidini zabantu ngokuthola ulwazi ezemfundo kanye nezikaqedisizungu. Bebe nomhlangano eKapa izolo kusihlwa ukubungaza iminyaka engama-95 lenhlangano yasungulwa. We know that one of the most powerful vehicles is sport, and so we have decided within the Western Cape to really focus on the work that the SABC has done to promote sport in this particular part of the country. Kodwa kule minyaka edlule eke yabhekana neyinselele okubalwa kuzo ukungenzi kahle ngakwezemali yagcina iphoqeka ukuba idilize izisebenzi. Yize kunjalo isabamba iqhaza elikhulu ekwakheni ubumbano emphakathini nasekusakazeni izinhlelo isebenzisa zonke izilwimi zakuleli. The responsibility of people are there to pay the TV license. What you are getting back, 18 radio stations, 5 television channels, we on social media platforms, and the amount and the kind of work that we are doing, it's unparalleled in this country. It has to be funded somehow. Kugcizelelwe ukuthi kumele kube nobudlelwane obuhle phakathi kwe-SABC kanye neinhlaka esebenzisana nazo ukuze ikwazi ukufezekisa umgomo wayo. Ikwenze lokhu ngokuzimela. Can be no quid pro quo for journalism. Journalism is a very important job in our society, has a very important role to play in holding governments to account, including the government that I am the leader of. And so the SABC must do that work without fear or favor. SABC bathi inhlangano esakazela umphakathi izoqhubeka nokwenza imikhankaso kanye nezinhlelo ezehlukene ukuthuthukisa impilo yabantu.